because angichazi but senzele icamera fidi ngizomshela Wena uyangichaza umubi thing awukhonahali shem umubi ande mangisaringa yini kanti ufundiswe ubani indoda mayikhuluma uthule indoda kabantu wena uyindoda to be sisekake. Hey yo, what up? Hey. Imshele. Hey mafethu, apera. Viewers, let's watch this video. What's good, people? It's your boy here, Mr. Blessings, guys. We're back again with another banger, guys. In today's video, guys, we're shooting a race test. 5 boys versus 1 girl. So the rules of the game, guys, Umchita Vele is gonna race the girl, and if the girl is not impressed by the nigga's race, it's a red flag. But if she's impressed, it's a green flag. So we'll see who's gonna be the winner, guys. Danko. Say intro now. What up guys, this is your boy Lathi King. Abangazi bangibiza big because I'm big in many ways. Angazi my sister la angazi ngaqala kuphi because angichazi but senzele icamera fidi ngizomshela. If icamera ibhengekho engeke ngiqalise engeke ngithi A B C D because angimfuni. Hi my sister. hello Unjani? I'm sorry for the camera. I'm busy. Mr. Blessing, I space. Angiqalele ke. Hi my sister, azimuhle yazi ngichazela ubuhle bakho. so In opposite. ngena phi No ngiyasho ukuthi ngichazele ubuhle bakho. ke mina Obungangichazi inhliziyo yami. Ingqondo yami icabanga ukuthi inhliziyo yakhe inhle mara ngiyayibona. So my sister, mina ngifuna ukuthi into eyi-1 awungichazi. wena uyangichaza Umubi. wena umubi ande mangisaringa yini? Kanti ufundiswe ubani? Indoda mayikhuluma uthule. indoda kabantu wena uyindoda to be honest Yindoda nabantwana. mawuzibhekile uyindoda wena Yebo, yindoda. Indoda enabantwana. So wena ngizama ukukwenzela example ngayo ukuthini ngiyakushela. So if bebethi camera yikho ngaba ngikusheli. So my sister beg, okay. Asike indaba zama past tense. So mina ngifuna ukutshela ukuthi ngiyacela ngayo. ngicelanga ngawe Mina ngifuna ukuba goalkeeper Chiefs ungena everywhere. red flag Green flag. Red flag. Why? because mubi Uthini ngale? Next inkinga yena kangichazi. Yena uthi ngathi umuhle kanti ile abantu bokuncengisa lapha. Elabo ukuthi nje umfake uba yiwale. you waste of spam yani main reason ukuthi bayenza ama condom la emhlabeni because no abachazi. Usho no, it's not like umuhle and stuff. No, my sister. Hey, Time up. To the next. hey yo, what up? Hey. Hey yo, what up is your boy President mfana kachoko mfana tuna taxi no but President future chop is going. Asisibange. Samaji, yes, the rules of the game, guys. That's a bar. If they don't feel it, they are If not. Mchazi is gonna get a green flag, if I'm Mchazanga, it's a red flag. So do your thing. hello Unjani? ngiyaphila Ngikoma usiphila yeah, ngami. What me? Oh yeah. Mina ngimupresident. Angikhona ukugriza but ngiyachaza fi. But mara things up. If we were chickens all over the world, then it would be my hottest win. Don't now. Yeah. It would be my hottest win. okay sure. Okay, fair. On a scale of 10, how much do you rate me? 10 out of 10 Shout out. green flag What's going on? Come here. Now you want your flash. Is it a red flag or a green flag? green flag Green flag. Oh. Into thandile. kamagama wakhe na the way ani respect ngakhona khuluma ngakhona ngentombazana nobuhle bakhe Oh, he's good looking. Yeah. So like when on a scale of 10, how much would you rate him? 10 out of 10 Oh, my dog. I want young up. That's a way of impressive.
What up YouTube? This is your boy SBAGZO. Iphela kanjani? Yo. Hello beautiful. Hello. Sharp. Yo. Ubani igama mama? Usphiwe. Siphiwe. That's big man. Ngicamera. Mina ngobanele yabona. Mina ngikhuluma okuningi ngisho. What I can say ukuthi damn man. Awungitezwe yazenza abafisana la ish. Ngiyikhathi. Angishaka zona. Yaqalisela Yo. Bafethu. Sekuyiphethi. Ngiyaqalisela. Listen, angeke ubuyele emuva. So. Ngithubeka. Angisazi ukuthi ngithini ke. Okay, I feel that's come and so that. When you say came in. Ngithule bafethu. Yanikhatheni lamaphathi lawa amanye la. Hey banna. Beka sifidi kambani. Hey banna. Yo. Gents. Imshele. Hey bafethu, aphela asikamba nje that no. Angeke ngisakhuluma okuningi sengiphelele namanje ezwa kuyashisa lokushisa. Vele mina ngizona isishayile ngawo siyathi. Ngathanda vele mangangigayi chance yakusona siphume la kulakela abantu laba bayidusting ngala. Kumela ngada fasting yakhe. Ngishona. Before bakucova kungcono uhambe nami ngoba sengize kucala. Ngishona bona babangalandela. Sure. Ngishona singesekhe izwa manje. Mayewona uthini ngaleyo ndaba. Thini ngaleyo ndaba engitshela yona. Yokuthi usuthama na. Yeah. Yeah. So uyasala. Bafo. Amakabafike. Angifuna ukuthi Funa ukuthi I love you. Love you kubani? Kumama. Konje utho ubani? Usiphiwe. Uthi loves you. Sorry, green flag or red flag? Red flag. Ngale ke Islam. Ngale ke Islam vele. Maka kungajithi. Akabe kumele sicalisane bafethu angena ngazona. Hey yo, what up YouTube? It's your boy Young Ash. Abangaze bangibiza ngomsoja. Hello. Ushap. Yeah. Igama bathu bani? Usphiwe. Usphiwe okay mina ngasibongisa ngijabulela ukwazi ke. Yazi bathi khamba njo. Like ish. Yazi mangibona kahle kahle mangibheka ne ngibona igoja lishas kahle kahle. Yazi nginokuza abanye bathi 1 + 1 is 2 kahle kahle bam. Mara mina mangibona na ngithi 1 ngithi 2 + 2 is 4 yimi nawe bam. And like ngithi and like mina it's mangibona wena ne like ngichaza nje angazi ukuthi ngathi ngahle kahle mangiringa kahle ngishiya ngi-speechless ayibona mara mangibuka ka ngigayi courage ukuthi ngikhulume noma ngi-speechless Ngikuphi courage ngani? Ngikuphi courage like ngani? wena nje mangibuka nje like ngigayi courage angazi nami ngisathana yabo I'm a shy person mara ish makufika kuwe ish angenzela mama imali ish ngishaka Ngiyabona uma sister uyablasha ngapha. Green flag. Green flag. Yini into oyithandele ngayo? Ungasifile nge-height vele uzongashaya ngakuba ngathi uthukathi. Hayibe like ngizokutshela iqinise height yabukeka amagama wakhe yeah. So mina zonke red flag because because of height. Because of height is Now red flag. Now last round my guy. Damn it. Nyazi bafethu. Imoqina. Yayithola. What up YouTube? This is your boy Sithola Mondralama 1.1. One man, one bullet.
can't get kantolakala bathi ngesingamla I'm happy ngidla test of joy damn man kusho ukuthi mara sikho lapha abanye bayasho ukuthi bayashisa kanti hayi bheka it check mfethu yathola eish mara sikho lapho mfethu akushisi wena akushisa mina yathola hi mami Hello. how are you kwa kubulela sikhowa eish how are you I'm fine. eish me I'm too delicious right mara bathu bani ka It's P. Siphiwe yo nami ngicela Siphiwe kusho ukuthi masi translate yazi bathini nami ngicela ungiphi inhliziyo yakho yabona angithi Siphiwe nami ngicela ungiphi phela Okay. yabona yazi mina igama ngibani Ban. Sijo la Mondra lama 1.1 yabona yazini mangibona ismail sakho yo ngathi ngayenza kanje yo kayene Fidi mina ngifuna inhliziyo yakho mama. Ufunela? Ngoba ngifuna ukuphatha kahle na ngiphathe kahle yaba. Uhamba nami? Yeah. Yeah? Yeah? Green flag. Yeah? Wa kawo. Yeah, shut up. I see you cooking, you even get a hug, my nigga. As I told you, I do the doings to happen. Yes, happen. Damn, man. Okay, abukeka mude high tech. Akhulumela phezulu phela ungabona ukuthi Ngithi buhle high tech uyabukeka. Yadayisa ngithize. ngibona le ndaba yakhe hayithi le. Yeah, Yes, phela mawumude kumele umuntu okumele ukuthi uthande abe So on a tall. scale of 10, how much would you rate him? 10 out of 10. Oh. akusinoma ubani wenza lento engiyenzayo. Damn, man. Ushisa ukululukisa. Yo, kusho ukuthi ngihitha. Kahle kahle ngiyibhomastic. Explosion, ya explode angithi ubonile. Ngi-explodile enhlizweni yakhe. Okay. Round 2. Fight. Good people, guys. We're back again with round 2, guys. As you can see, guys, we're only left with 3 gens. Now I'm a red flag, my favorite. Cameraman, come here. Now I'm a red flag, guys. Damn. Yabona ngiphume neCaplam ngiread. Shisa. Mina I'm red flag. angifuni. What's for the red flag? Okay, let's go, Baba. No intro. Do your thing. Hi. Hello. Njani? Ngishap. Nginombuzo ni. Yeah. Unomuntu. Okay. Good example. My if mina nomuntu wakho sawele emgodini uzokhipha bani? Umuntu wami. Yeah, my mina faka mina enhlizweni yakho yesibe sichu manje. Why? Ngoba uyangichaza bheke nesimali sakho. Mina ngikazi ke. No, angichaza. Angichaza. Ungichaza yini? Yini okay yini red flag ke kimi? Like height yakho. Height na asini height man. Siyange height yakho. What? It's a red flag to me. Angithi sinenge singine vibe. Hayi. Yeah, shout out guys. Achi red flag. Height mara is fine. Ngichazela ukuthi bomfishaniso height ye somewhere else. Uthawufuna. Akwazi la. Hayi, even though ngeke ngisothola Umuntu bafethu. naye like. Nangimude bafethu. So red flag or green flag? Red flag. Hayi. Mami. Manje thobani Siphiwe. Oh, fana like as mine kahle kahle confidence eyibuyile mfana yo. Ngathi ngakwenza umakoti amagceke nakugatsheni like indlela engakhona nje like. Ngathi ngakwenza wami mfana like. Wayifungezo wakho. Oh mfana like uyangichaza nje like yonke into ngawe belisha enhlizweni mfana. Like isha. Angazi ukuthi ngayibeka kanjani mara yo. Like I feel like you're the perfect one for me. Okay. Mina awusu perfect for me. God. Kanjani Like God, angichazi. Awona guys. Yo. Green flag.
or red flag? Red flag. Why this time around? Because like ngichazanga akasangichazi. Uchazile icala mara manje Yeah, mara sichaza. manje akasangichazi. What made you not to chaza you? That's why because like ngonile ukuthi ngenza mistake in round 1 ukuthi ngithi uyangichaza kanti What we mistake? Umaza ngithini mathi ngizini. like ngisho ukuthi like ngisho mistake ukuthi Kanjani? like kahle because like chazi nade ukhuluma like Angichazi. like nale yakhe ukuthi yeah So in the best, you told me. yeah ngabe Guys, more of the story. Mantombazana, they don't know what they want. Icaleni uthi green flag, manje red flag. Or you find something bad. yeah ngisho kanjalo Green flag baka. Go out. Nayi. Cela ungibambele mic. Inkamla. As I said bafethu. Ule bonga ama red flag. Oh ngibadubula le. Ngicela ungibambise isibhamu sami siyangisinda yo. Ha le jealous siyabaza abantu bokuba ne jealous. Ngiyithola. Hi mami. hello Bishop. yeah Ish yazini ngibuyile futhi enhlizweni yakho mfethu. Yabo. Like ish bengisho ngathi ngihamba nawe like since ngikutshelile ukuthi usenhlizweni yami yabo. hamba nami yaphi nami Ngiyaphi nawe? Ish ngiyanawe enhlizweni yami. Yabo. Ish like yo nawe mingathi ngangifaka enhlizweni yakho yabo. okay Yeah. okay So mara sibuze ukuthi kwenzakalani. yeah Okay. Ish ngicela ngishele 360. Kahle kahle ngicela ukubamba ngesandla. Ish. Yo. Too delicious. Damn man. Yo, Mr. Plastic ngicela ubuye. Phela ngangijikela sazi. Guys, now this is the final round, guys. So, and this is the final question. Is he a red flag or a green flag? green flag That might be the reason. Why did you Sabuza. sabuza because like ungichazile siqale namanje usangichaza kakashintshi next the same so thing uchaza ukudlala abo bonke. yeah Laba Bavezela. laba bayabanda phela. Kala bavezela camera man. Nanga ama red flag bafethu. Ma red flag. Asibinga abogeli babutethi thina. Oh, no. Hayi wena camera. So guys, this is the end of the video, guys. Don't forget to like, share and subscribe, guys. Tango.